Nkosi Jesu sivuselele sivuselele Nkosi Jesu Philippians chapter 2 verse 5. Philippi chapter 2 verse 5. Sizowakhela phezu kwayo. Hallelujah. Then I'm going to John 10 verse 10. Hallelujah. Yes, hallelujah. Amen. Sisaqhubeka bazalwane. Last week sikhulume ngendoda lesicibile for 38 years. Hallelujah. Amen. Just to recap about the family. Hallelujah. Sathi ukuhlala kwale ndoda le 8 years bengasiminyaka yakhe kodwa bokubude besituation yakhe. Hallelujah. Amen. Sithi into embambezele lapho ukuthi ubebheke ebantwini. Hallelujah. Amen. Until uJesu efika amupha izwi. Uthe makenza izwi into ethathe 8 years athatha 2 seconds. Hallelujah. So bazalwane siyachubeka lapho. Hallelujah. Ngicela masenitholile nimfundele yona. Hallelujah. Philippians chapter 2 verse 5. Slowly right. Let this mind be in you, which was also in Jesus Christ. Amen. Isizwe lifunde kanje. Mawube kini lo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. Hallelujah. Amen. Bese lesi scripture sisiphendula ngoJohn chapter 10 verse 10. Ngicela sifunde ukuthi omuphi lo mqondo kuKristu obekithi. Impendulo sethu kuJohn 10 chapter 10. Then mfundo wasayitholile. Isela kalizi ungopela ukubulala lokubhubhisa mina ngize lapha ukuba babe nokuphila babe nakho ukuchithile. Hallelujah. Uthi uzeleni mama? Uthi uze mina ngize lapha ukuba babe nokuphila. Yes. Babe nakho ukuchithile. Yes. Hallelujah. Amen. So angithanda ukukutshela ukuthi uma ucabanga ukuthi uJesu uzile uzazokuthatha isezulwini. Thanda ukutshela ukuthi cha. Akezelanga lokho. Umqondo kaJesu ukuthi sibe nakho uze kucicene. Amen. Lo mqondo uKristu
Hallelujah. Mawubekile. Hallelujah. Asihlalanga la njengoba silindile itrain izofika ebizwa uJesu. Kodwa sihlele la to occupy until he comes back. Hallelujah. Lo mqondo loyo uKristu mawubekile. Hallelujah. Into engimthandela uJesu Kristu ngakangeni kakhulu asiye uscripture sethu nasisa namhlanje. Bese ngizonaba kakhulu ngalomqondo kaKristu. Incwadini yamakhosi esibili chapter 6 from verse 1 to verse 7 ifunde kanje. Amadodana abaprofeti athi kuElisha, bheka indawo sihlezi kuyo phambi kwakho siminyene kuyo. Masihambe siye eJordani sithathe khona kube yilona lo umshayo abe munye senze khona indawo esingahlala kuyo. Wathi hambani. Verse 3. Kepha omunye wathi vuma uhambe nezinceku zakho. Wathi ngiyakuhamba. Wayesehamba nabo. Sebefikile eJordani bagawula imithi. Verse 5. Wathi lapho omunye esegawula umshayo insimbi yawela emanzini. Wakhala wathi maye Nkosi ibitshelekiwe. Wathi kulowo muntu kaNkulunkulu, iwelephi na? Wamkhombisa indawo. Wayeseqhuma uthi waliphonsa khona insimbi yantanta. Verse 7. Wayesethi yikhuphule, yelula isandla sakhe wayithatha. Hallelujah. Amen. Lo mqondo uKristu mawubekile. Hallelujah. uJesu most of the time simazi umuntu ofundisayo, kodwa into ebichaza uJesu ukuthi bekabalance izinto. Yebo yena ubefundisa into zikamoya, but aphinde abe practical. Hallelujah. Ngelinye ilanga kufika umuntu ocollecta intela, collect tax kuye. Uthi kufuneka imali yentela. Hallelujah. uJesu azange zathi makukhuleke ngayo lo ndaba le. Hallelujah. Wakhuluma noPetro wathi makahamba athatha uDobo bayolahlela edamini. Inhlanzi yokuqala azithola uyothi makayithola avulo noma athola imali. Hallelujah. Into engimamuzayo ngoJesu ukuthi uJesu umqondo wakhe uhlangana nomqondo kaNkulunkulu. Hallelujah. Yilento abayibiza ukuthi i-divine connection. Hallelujah. Or the divine knowledge. Hallelujah. Akusinoma yiphi inhlanzi beyinayo imali, kodwa bekuyinhlanzi yokuqala ezobanjwa ezokhipha leyo mali. Hallelujah. Nathi namhlanje singaba nomqondo loyo ukuthi akusiyo yonke into lesikhulekele. Ezinye izinto zofuna usiphakame siziyenze. Hallelujah. Kodwa ukuze sikwazi ukwenza lokho kumele siqhumane nomqondo kaKristu. Sazi ukuthi isikhathi sokuthi siyenzeni ngaleso sikhathi. Hallelujah. Hallelujah. Ngelinye ilanga kuyenzeka ukuthi omunye umama aswele kwakhe. Kuze umuntu athi ukuthatha abantwana bakhe asebenza igqila. Hallelujah. Ugijimela kundoda kaNkulunkulu. Uma efika kundoda kaNkulunkulu uyayitshela ukuthi indoda yami ayisebenzela wena. Ingishiye ngikolodo. Hallelujah. Manje umkweletisi uzothatha amadoda nama awenze izigqila. Hallelujah. Indoda kaNkulunkulu econnected necebo kaNkulunkulu ithi impendulo ushiyeka. Ithi unani endlini yakho. Hallelujah. It takes umuntu oconnected noNkulunkulu ukuthi abe nempendulo za wonke umuntu ozakuye. Hallelujah. Ngoba sometimes kujimele enkonzweni kanti isolution uyishiyeka. Ifuna ukuthi uzivale nomndeni wakho nikhulume ngayo. Ngoba into ayitshela lo mama lo uprofeti wathi ngene endlini uvale umnyango uzothola impendulo. Hallelujah. Akusiyo yonke into ebela ngitshela uNkulunkulu. Sometimes vala umnyango ukhulume noNkulunkulu wakho uzoyithola impendulo. Hallelujah. So impathe engithandayo is this part ukuthi akusiyo yonke into efuna sibe spiritual bazalwane. Kumele sibe practical. Hallelujah. Hallelujah. So kule verse engikhuluma ngalo lelika chapter 6. Lelika chapter 6. Ithi naqala indaba yami ikhuluma ngoElisha.
Haleluya. U-Elisha njengoba sazi bazalwane ukuthi ubephuma ezandleni zika-Elijah. Haleluya. Bese maqalisile ithi amadodana abaprofeti. Haleluya. Namhlanje ufuna ukukhuluma namadodana la endlini. Haleluya. Ufuna ukukhuluma nabantu abasha bala endlini. Haleluya. Into engichaza ngabantu abasha ukuthi bona bayalizaliswe. Bathi abagcini lapho abantu abasha. Bafuna ukubona ama-results. Abafani nathi sithatha izinto ngomoya. Bona bafuna ukubona ukuthi lezi ngempela liyasebenza. Bana lo mqondo kaKristu to see things zenzeka practically. Hallelujah. Mawuthi banikele bafuna ukubona ukuthi ukunikela kuyongisa kuphi. Uwo lo mqondo namhlanje ufuna ukuvuselela la ebandleni. Hallelujah. Hallelujah. U-Elijah lo ngelina uke wa challengeana na 450 prophets of Baal. Hallelujah. Kuthiwa kumele kubonakale uNkulunkulu weqiniso ozophendula ngomlilo. Hallelujah. Wakha i-altar Elijah. Hallelujah. Ngithanda ukuthatha le altar ngilibeke ngempilo yomuntu omusha. Ngama challenges umuntu omusha ahlangabezana nawo. Hallelujah. Lithi wabeka amatshe awu-12. Wabeka inkuni. Wase wabeka inkunzi egcineni wathela amanzi. Hallelujah. Ngithanda ukuthi kokuqala inkinga ihlangane nabantu abasha inyama. Inkinga yenyama abantu abasha. Bakhona ukuzibamba. Iyabashupha inyama. Yinto bephezulu kwale altar. Ilindele umlilo kaNkulunkulu ukuthi uzoshisa. Umlilo kaNkulunkulu ukwazi ukushisa inkanuko zenyama emuntwini omusha. Aphile ngokuya ngezwi. Angasaphile ngokuya ngamahormones wakhe organism yakhe. Inkinga yenyama the first one. Number 2, kwakunezinkuni. Abantu abasha abaningi badedicatiwe. Baphuma emakhaya la kuhlatshelwa amadlozi sometimes. Balandela into zasemakhaya. Hallelujah. Uthi ufuna ukukhonza kodwa into zasekhaya zasakubambile. Izinkuni lezimithi ogcatshwe ngayo ezikubambile. Hallelujah. Number 3, amatshe. Abantu abasha bafuna ukulalela. Banamakhanda aqinile. Mawubatshela babone ngathi hayi wena usafika bona bazi kangcono. Hallelujah. Number 4, amanzi. Yawathanda amanzi abantu abasha. Amanzi abotshwayo. Amanzi akhala kahle. Amanzi atholakala emabhodleleni. Amanzi angakhiwe empopini. Amanzi kagesi. Amanzi aphuma amagwebugwebu. Bawathanda kabi. Kodwa mhlazana umlilo kaNkulunkulu wehla kulelo altar. Lithi washisa inkunzi. Washisa inkuni. Washisa imbokodo. Wakhotha amanzi. uNkulunkulu kuphela owashintsha impilo yomuntu omusha. So kuhle bazali uma ngibona niletha abantwana nani bogogo nibaletha kuNkulunkulu. Nibaletha endaweni right. Ngoba kumele uNkulunkulu akuphathele yena. Ngeke umphathe umntwana. Ngeke. Ngeke futhi uzumgade. Kumele ugadele kuye. Hallelujah. So u-Elisha uphuma ku-Elijah bazalwane. Hallelujah. So siyabona ke la ukuthi sekwane challenge space. Hallelujah. Kubi bazalwane ukuthi ucele into ongekwazi ukuyimaintain. U-Elisha wacela ku-portion ka-Elijah. Waze wathatha nesikolo sakhe. Hallelujah. Uma selikhulu iclass, selikhulu ministry, akanayo impendulo yeministry ekhulayo. Kanti wathatha ngoba yonke into azoyenza u-Elisha izoba double. Amen. Hallelujah. Sekuze kubona ama-student, i-youth intsha, ukuthi sekunenkinga lekhaya. Ngiyayibonga le youth le eyaphakama ekwazi ukuface leadership. Ukuthi sesiminyene asimuveli. Hallelujah. Ngoba abantu abadala bazithanda into zakudala. Bakhambathe entweni yakudala. Kodwa kune youth ezosiphakamisa. Ithi asisukeni la sesincane lespace. Hallelujah. Mina bazalwane mangiphupha ngeGoshena ngiboni lezinto lezi. Ngibona indlela enziwe ngetina. Hallelujah. But kukhona abantu abazophakama la. But asihambeni. Sesiminyene. Hallelujah. Beza ku leadership
leso sikhathi leso bakhuluma naye sesiminyene baba lithi iBhayibheli lami amadodana abaprofeti athi kuElisha kusho ukuthi abobaba babo bebangena kule ndawo le bafunde la haleluya babona ukuthi ubona wabobaba soyakhula manje asingawuye kufe ngithandazela ukuthi nala endlini makube khona abantu umbona kabakumalungu soyakhula manje mawungafi makube leyitho ezophakama iwuthwale nombono haleluya haleluya ngizokhuluma ngeyouth nje kancanyana bazalwane ma opening statement haleluya into yokuqala le youth lena yathatha responsibility haleluya yathatha responsibility azange ifuna ukublame abantu bebabefore bona yabona ukuthi manje yithe sila asize something ngayo haleluya number 2 into echaza ngale youth le beza ne problem beza ne solution hey bazalwane kunabantu abagada borumpe mawuthi solution dololo bakade nje inkinga kodwa no solution kodwa laba benzani beza nenkinga beza ne solution yabo ngathi uNkulunkulu angabaphakamisa nala ekhaya abantu abanjalo abazothi bababona izidingo bangathi nokukhuluma ngazo kodwa beze ne solution yazo egameni likaJesu haleluya number 3 haleluya beza baphethe amathulusi okwenza lento abafuna ukuyenza la iBhayibheli lithi mishayo kodwa ngelesilungu lithi bekuyizimbaso beza futhi baphethe amathulusi okwenza lokho kumele kwenze baproposela imove ukuthi we need to move asikwazi ukuhlala endaweni eyi-1 bazalwane kuze kube naphakade nawe empilweni yakho awukwazi ukuhlala endaweni eyi-1 kumele impilo yakho imuve haleluya kumele imuve impilo yakho umama omzalayo ehlale ethi ungavumi intanga zakho zikushiye haleluya mangisakhuluma ngayi-understand lento athi ngaze ngakhula haleluya ngelinye ilanga lento lengayishare nomlingani wami haleluya kuba kuDombo manje uthenga iBM yakhe haleluya so ngiyamtshela ngithi hey yazi umuntu kumele la aqala phakama ayenze something uthi wakhuluma kanjani uyazi umama wangitshela wathi ngingavumi igeneration yami ingishiye haleluya ngoba libazihlezi la sihlezi ngama generation haleluya angikwazi ukukhompyutha negeneration yabo sisi loya noma bobhuti loya igeneration yami ithi sekumele abe sekusendlini kwami nginabantwana bami haleluya yena usiza la khona haleluya so bazalwane mangisatshela umngane wami athi hawo manje mama ufuna ukuthi ube ku competition ukuthi lo makathi iBM nawo uthi iBM ngathi cha fasho kanjalo uthi nawe banemoto noma ngasese iBM haleluya nawe banendlu noma ngabe RDB noma ngaba umkhukhu kodwa yakho haleluya cheka abantu okhule nabo sebahambaphi haleluya kukhona izinto engeke sazicontrol njengezinto zemishado lezi angeke sikompete nazo ngoba lezi kuya uNkulunkulu haleluya kodwa lokho kunye lokho hayi bazalwane zama namhlanje ngifuna ukuthi kule generation ezayo ngoba nisazokumele ukuthi nishade isibusiso ihlono kuzobe nithatha amakhosikazi akumelanga sidlale ngani kuzomela nibe nemali akumelanga ukuthi ukhuleke masikumele lobola kumele nibe nemali thumela abakhulu haleluya yiwo namhlanje ushumayela lento ukuthi lo mqondo kuKristu mawube kithi haleluya izinto zikhona nala kuJesu kunendlela yokuzithola indlela eright haleluya kuzomela nibe nabantwana nibe nezimoto haleluya haleluya nizosizwa uNkulunkulu haleluya ngikhuluma ngento engiyaziyo that I can testify to haleluya namhlanje nginomuzi nginemoto haleluya
kodwa isalary yami ungayithatha ubheke into enginaso ayi-edapi. Ngizotshela nje iqiniso namhlanje. Hallelujah. Ngancedwa to align myself nomqondo kaKristu. Hallelujah. Ngikhumbula ngisahlala nomama lo mangicala ukushada. Hallelujah. Ngabuza enkosini, uNkulunkulu ngishade la. uNkulunkulu wathi shada. Ngishada nje ngihlale erumini. Ngihlala kusingle, ngilala kusingle bed. uNkulunkulu uthi shada. Ngashada. Sayishare single bed. Hallelujah. Hayi isikhathi sesiyahamba manje ngiyabona ukuthi uNkulunkulu hayi phela. Awenza umzamo phela. Ngathandaza iviki lonke bazalwane. Angikhulumi ngomagic. Angikhulumi ngethatha ama-chance, thatha ama-million. Ngikhuluma ngamadoda. uNkulunkulu uthe ngishade. Ngoba umqando wami bawuhlangene nowaNkulunkulu ngimzwile kahle. Hallelujah. Sengicabanga ngiyofuna igaraji ukuthi mhlawumbe sithole indawo enkudlwanyana usizohlala phela kahle. Naye ufanele uMasikandi ubhokile la ngaphandle, beke isipiki esikhulu la ngaphandle. Ayidubise. Kukibo phela la. Hallelujah. Akashaka yini ngashila. Kukibo phela. Hallelujah. uNkulunkulu nginenkinga phela manje. uNkulunkulu wakhuluma ngami ngobaba waleli khaya. Wathi indlu yakho ekumprofeti ubaba uElijah, ubaba uManuma. Hallelujah. That time uManuma I'm straight away from it. Sihlala same street. Kodwa ngikhonzi naye baba kaNipho. Hallelujah. Ngiyamuzwa kahle uNkulunkulu bazalwane. Wathi indlu yakho hamba ukhuluma nobaba uManuma uzothola indlu yakho. Hallelujah. Ngalithatha njengoba linjalo izwi kaNkulunkulu. Bantu abasha ufuna ukutshela. Ngalithatha njengoba linjalo. Ngaliyenza. Ngaye kwaba umfundisi. Ngamthola baba umfundisi acela ukuthi phuma namagrocery wakhe aphethe. Ngathi baba umfundisi kuze kuwe thunyiwe. Wathi thunyiwe ubani? Wathi thunyiwe uNkulunkulu. Wathi uthini? Ngathi uthi uNkulunkulu indlu yami kuwe. Wathi umfundisi ngathi uzathi gutha phansi ubeke izandla. Zami ubeke izandla. Wathi umfundisi uma uNkulunkulu makube njalo. Thatha amagrocery wakhe umfundisi wangena endlini. Masala ngikhamisile etshanini. Ngathi kodwa kwenza impilo engikwenza. Ngiyahamba. Ngahamba bazalwane. After a week bazalwane. Hallelujah. Kwayenzeka ukuthi kuphume izinto zalawo ePark. Ngathi ngiyaya office lakho ngathi ngiyaqualify bazalwane. I got a brand new house. Hallelujah. Isizwe uNkulunkulu. Nothing else. Umqondo lobo kuKristu mawubekile bantu abasha. Mawubekile. Hallelujah. Hallelujah. So bazalwane ngizothi kubantu abasha fanane nale youth le. Hallelujah. Lapha abazali bashiye khona ninathathana iqhubekise. Ningabheki abazali ukuthi manje why like asihlupheka. What no. Nabo amandla ababeke laba khona. Hallelujah. Now you have your own responsibility. Ukuthi uthathe laba ababeke khona uye nawo uNkulunkulu afuna ukubeka khona. Hallelujah. Hallelujah. So uverse 2 uthi masihambe siye eJordani sithathe khona kube uyilona lo ushayo wakhe senze khona indawo esingahlala kuyo. Wathi hamba. Hallelujah. Into engithanda ukuthi bamela the blessing from the men of God. Noma uNkulunkulu angakubusa kanjani umuntu omusha, hamba umzali wakho umtshele ngamaplans wakho uzwe yena ukuthi uthini. Ungathi ngoba sofunde kakhulu ngoba sonemali uthi hayi bazozwa mali. Mela umzali wakhe kuyena uthi kulungile mntanami ungakwenza. Ufuna ukushada nobani? Ufuna ukushada nozibani bani? Ungakwenza mntanami. Thola ipermission yomzali wakho. Kunosibusiso kuleyo nto le. Ungazenzeli noma kanjani. Nathi ababiziwe
Yabona labantu laba bebashisa. Baphethe yonke into, baphethe amathulusi nani kodwa bathi asiwazi kuzenzela. Ngaphandle usizo ukuthi osiphethe uthini. Nawe uphethwe abazali bakho. Awusiphethanga. Ukuthi bathekele igroza la kusho ukuthi uzobashaya umthetho. Niyangizwa abantu abasha. Uthi abagibelisa, uyabagcokisa, akusho ukuthi manje sowunegunya ngaphezulu kwabo. Cha. Akusho lokho. Akusho lokho. Uyazithoba phansi kwabo. Yashindo kakhulu wathi hamba. Umele permission yabazali. Noma ungagcoka amajazi kanjani. Uthi mawuveka kwabantu bakuthule uthi ufundile lo muntu. Kodwa you need to be subjected under the authority yabazali bakho. Hallelujah. Bakhuluma isibusiso phezulu kwempilo yakho. Amen. Hallelujah. Amen. Kuneverse elisho into engisho. Ikhuluma njengoba nje ikhuluma. Hallelujah. Amen. Ephesians chapter 6 verse 2. Cela sifunde lelo. Uthi ithini umuntu omusha. Uthuli ngicela sifunde lelo. Ephesians chapter 6 verse 2. Verse Ephesians chapter 2 verse 2. Isho exactly into engisho. Lithi hlonipha uyihlo nonyoko. Amen. Okungumyalelo wokuqala onesithembiso. Hallelujah. Amen. Ngicela ufunde kwaPeter to my phone. Honor your father and mother. Yes. Which is the first commandment. Which is the first commandment. With what? With the promise. Ithi lika mama ithi ene sithembiso. Amen. Is the only commandment enesithembiso. Lezi ezinye ama-commandments nje. Kodwa le, that is the only commandment enesithembiso. Honor thy mother and thy father, which is the first commandment, that is a promise. Noma ungakhuluma ebudala kanjani, uma baphila abazali bakho, honor them. Honor them. Yes. Asiye ku verse 3 bazalwane. Hallelujah. Ifelile bazalwane. Iyaphendula le Bible. Kepha omunye wathi uhambe nezinceku zakho. Wathi ngiyakuhamba. Legcizelele iBhayibheli lento lokuthi akusukuthi kumele akhulume nawe kuphela. But even the presence of your parents uma wenza izinto balekile. Hallelujah. Amen. Babe khona uma wenza izinto. Uma bavumelana nawe, mababe khona. Babona ukuthi ngempela bavumelana nawe. Hallelujah. Amen. Mababe khona. Yabona thina masakhula bokuthi mawulwa bese kuvela umzali wakho le bese wena ukwana usizo kakhulu ezokushaya mina hey ngoba manje sekhona into eyibonayo so nabazali banjalo uma wenza into bakhona bathi umayenza kahle kakhulu manje bathi umayenzisisa because ufuna babe proud nawe. Make your parents proud. Mababe khona. Nathi ababiziwe. Ungahambi uhlobo umkhukhu lapha yana. Umuntu oseba phansi kwakhe ngekho. Mababe khona. To say hayi ngimkhiphile. Mbonise sengayiqala manje ministry. Amen. Mababe khona. Kunesibusiso ukuthi babe khona. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngithanda ukungena deep endabeni ukuthi abazali mababe khona. Kunendatshana la ngifuna ukuveza ngayo something nje asamani iku Judges
Judges chapter 14 from verse 5 to verse 6. Abahluleli ukuthi abazali mababe khona, but khona iside efuna ukuveza ukuthi kuba khona kwabo selitholile. Abahluleli chapter 14 verse 5 and verse 6. Lithi uSamson wayesehla noyise nonina baya eTimna. Yes. Lapho bafika esivinini eTimna, waqhamuka masinyane ibhongo lengonyama leza kuye libodla. Yes. Umoya kaSimalade wehlela kuye ngamandla, walidwengula ngezandla zakhe, kwangathi kudwengulwa izinyane lembuzi. Yes. Wayengaphethe lutho esandleni sakhe, kodwa akabatshelanga oyise nonina lokho ayekwenzile. Amen. Amen. Njalo lephathi yokugcina le. Ngiliphinde ukuthi azange ba. Kodwa akabatshelanga oyise nonina lokho akwenzile. Hallelujah. Abantu abasha kodwa ufuna ukutshela yona ukuthi umuntu nomuntu unethina yakhe. Noma bakhona abazali, wena uwemele uhambe endlela. Uwemele ubambane nebhongo lengonyama lakho. Noma bangaba khona, but wena kumele uthathe responsibility. Hallelujah. Ufesane nento efesane nawe. Ukuthi bakhona ukusho ukuthi bazokwenzela. Yeah. Sometimes bangafisa ukuthi amandla awekho. Sibambele ibhongo lakho lengonyama. Kunkulunkulu ayihlisa umoya oyingcwele phezu kwakho. Ulidwebule. The responsibility is upon your hands. Ukuthi ushintshe impilo yakho. Isezandleni zakho. Yes. Siya ngikhuluma nani? Dolo irresponsibility ukuthi nishintshe amakhaya. Isezandleni zenu. Mhlawumbe niphuma emakhaya la kuyahlushekwa khona. UNkulunkulu uthembe nina ukuthi lawo makhaya azophakama ngayo. NjengoGideon. Lithi isizwe sakho bekuyisizwe esidelelekile. Kodwa uNkulunkulu wathemba yena kwaIsrael. Hallelujah. Ukuthi alwe nama-Amalekites. Aphakamise isizwe sakibo. Hallelujah. Amen. Sometimes ufana noDavid. You have to face the Goliath that is terrorizing the nation. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu uthembe nina abantu abasha. Yeah. With whatever is coming upon you, uthembe nina. Ningashifti blame ukuthi wayabona bebangayenzi. uNkulunkulu uthembe nina. Yeah. Thembani umoya oyingcwele. Amen. Ayehle niyenze lokhu uNkulunkulu anibizele khona. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nilidwengule ibhongo lengonyama Yeah. ngomoya oyingcwele. Hallelujah. Ngoba usukuqondoni sohlala nokaKristu. Nizowazi exactly ukuthi how to defeat the giant. Ningahambe nigcoka noma uDavid wala. Bathi bamnikeza ijazi lika Saul wathi cha. Hallelujah. Wathi akwazi ukuyisebenzisa. Hallelujah. Ninento yami. Iba nento yakho. Yeah. Hallelujah. enkulunkulu enguJesu. Ozolwa ngayo. Yeah. Uma izimo zempilo ziza kuwe Yeah. njengengonyama zifuna ukuqeda, ukwazi ukuzimela. Ulidwengule. Kube ngathi babezinyana lembuzi. Abantu baze bamangala. Uthi ngoba siyakwazi. Femela kini musenanethi. Ufike kanjani? Kuze kanjani bo doctor? Kuze kanjani be lawyer? Yeah. Kuze kanjani bo president? Themba uNkulunkulu. Amen. Loqondo kuKristu bantu abasha mawubekini. Hallelujah. uNkulunkulu maqala into entsha ngawe kini. Amen. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu maqala into entsha ngawe kini. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Umuntu nomuntu unethina yakhe. Unebhongo lengonyama yakhe. Hallelujah. Amen. Umuntu nomuntu unethina yakhe. Noma bakhona abazali kodwa you need to face your own lion. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Verse 4. Siyaqhubeka ngizama ngasemnyama sethi. Wayesehamba
verse 4 yangibusisa. Wayesehamba nabo sebefikile eJordani bagawula ithi. Lokhu into eqalayo kumele icede. Ungabi ne-premature death. Ungathi mawuceda ukushada thumasawulela sikuthiwa divorce. No. Mele ufike eJordani uyigawule imithi yakho. Uma ungena emsebenzini ungathi mawuceda ukungena sekuthiwa ikampani siyadilisa. Nawe siyadiliswa. Cha. Mele ufike uyigawule imithi yakho. Konke uNkulunkulu azokupha bona. Siyakhuleka manje siya-arresta into ebulala ama-vision wabantu ebulala amanzelo wabantu abasha. We come against it. Umoya ofuna abhotha the dreams that God has given you, the vision that God has given you. Simelana nawe igama laJesu. Sithi uzofika eJordani. Lithi bese befika eJordani. Mele nifike abantu abasha. Konke nikufisayo. Nifike. Mawuqeda ukuthi abazali sebakufundisile kanzima. Kumele uzobasiza ungashoni. Kunabantu abashona after sibafundisa cece agcokile sagraduate bakumele abasebenze labazali bashona. Siyawubopha lo moya la. Sikhuleka kwenzeke. Hallelujah. Abanye baqeda ukushada sekashona umuntu. Indoda seyashona saselayiwani. Siyawubopha lo moya. Nizophinda. Nigawule imithi eJordani. Nizofika eJordani. Bese niyagawula imithi. Hallelujah. Mele nifike eJordani. Lithi bese nifika eJordani. Nizofika abantu abasha. Into ezenza ukuthi nifike ukuthi anihambi nodwa. Nihamba noNkulunkulu. Hallelujah. Ungahambi nabazali phela ushiya uNkulunkulu emuva. Uhambe nabo bonke. uNkulunkulu uyozokupha impilo. Uyozokwandisa izitho zakho zokuphila. Bese uyafika eJordani. Hallelujah. Gawule imithi yakho. Amen. Verse 5. Wathi lapho umunye isegawula umshayi wakhe insimbi. Ngithanda le ngesilungu ukuthi ichaza kahle ngoba masithi umshayi mhlawumbe abanye abaniso. Njalo oyiphethe ngesilungu asifundele la. Ukuthi masofika eJordani kwenzakalani? Oyiphethe ngesilungu. Abantu abaphethe ngesilungu bazalwane. But as one was felling along, Yes. was feeding along, Yes. his axe head fell into the water, Yes. and he cried out, "Alas, my master, Yes. it was borrowed." Yebo. Isilungu ngesizulu ethi beyitshele bebolekiwe. So le verse liyasikhumbuza abazalwane le iaddressa sonke. Whatever you do empilweni ubolekiwe. Abantwana nabo bolekiwe. Hallelujah. Umsebenzi onabo bolekiwe. Hallelujah. Umuzo nawo, imoto nawo bolekiwe. Hallelujah. More than anything impilo onayo bolekiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Into ebekhalisa nomfolo bengasukulahleka kwezembe. But umosheka kwesikhathi aboleke sona. Ukuthi bazothi abanye begawula mina bengihlisi. Wathi cha. Angiyothula. Ngifuna nami to play my part. Like South Africa. In my family. Yeah. In my life. Amen. Asikuphila forever. Yeah. Whatever we have, it has been borrowed. Sibolekiwe. Nama kuyoshumayela la kuze kube kunaphakade. Ngibolekiwe nami nepulpit. Amen. Ngilina kumele kuphakame nelisela. So whatever yenzayo, yenzisise. Ngoba sibolekiwe bazalwane. Hallelujah. Sibolekiwe.
singayenzi ngathi hayi is forever and ever. Sibolekiwe. Amen. Hey, kunale ngoba besithu lethi motsutshunyana sibakamena siwe. Sebedisa. Ithi manje bazalwane. Nasena limotsutshunyana sebedisa sibakanya. Limotsutshunyana Bodimo rifile Limotsutshunyana o. So now ngeke ube mncane forever. Ngeke ube mncane forever. Zomela ukhulu fana umama uLindi. Uthi mawubheke emuva ushuda umsebenzi. Hallelujah. Sebenzisa kahle isikhathi obolekeso. Hallelujah. Impilo oboleke yona. Amen. Ama-talent ophiwe wona Hallelujah. asebenzise kahle. Amen. Ngomzuzwana nje libe sekuphele konke. Hallelujah. Ngomzuzwana kancane nje. Ithi enye ingoma engiyazi ithi with the blinking of an eye blessings are missed. In a blink of an eye. Ngokuphazima kweso zikulahlekela imbusiso. So ungadlali ngesikhathi. Umuntu omusha umuntu omdala ungadlali ngesikhathi uPreso. Hallelujah. Uma usaphila wazi ukuthi usaphiwe isikhathi to do something in your life. Amen. Hallelujah. Amen. But into engichaza ukuthi uma kwenzeka lokho cela uNkulunkulu akusize ebantwini abaright ozokhuluma nabo. Yeah. Ukuthi hey ilahlekile le yanto. Lo muntu wakhala wathi hey prophet lento phela engizengayo la silahlekile. Lahlekile. Angisakhona ukuperforma like I used to perform. Ilahlekile. Wathi umuntu waNkulunkulu ilahleke kuphi? Usakhumbula ukuthi ilahleke kuphi na? Amathuba wadlala ngawo usakhumbula ukuthi alahleka kuphi? Isikhathi wadlala ngaso usakhumbula ukuthi alahleka kuphi? Sometimes it's better ukukhuluma noNkulunkulu ngezinye izinto. Ngoba abantu sometimes bazohleba ngawe. Ngathi ungazivalela namhlanje utshela uNkulunkulu ukuthi ilahleke kuphi. Kuthi uNkulunkulu bengekho nje. Yeah. I used to be on fire for God. I used uba usizo ekhaya. Abazali bamangithanda. Yeah. Namhlanje bathi ngiyisilesa abasanandaba kwenze ilahleke kuphi? Hey. Ilahleke kuphi? Namhlanje awusakwazi ukuziphendulela. Ngoba bazalwana kumele sikhulume iqiniso kukhona izinto sometimes ezishaya uluze control empilweni. One of them is disappointment. Kunabantu besibathembile sisitshe bazoma nathi kuze besegcineni basishiya. Yeah. Wathi mase siyalahlekelwa nathi. Lento lebe driver ukuthi bekhona umuntu lona. Uthi lento ngiyenzela mina naye. Yeah. Wabona abanye yena wahamba. Wabona ukuthi akusenasidingo sokuthi ngichubeke ngiyenze lento. Wakhohlwa nawe. Amen. Kanti uNkulunkulu ufuna ukusiza wena qala. Hey. Hallelujah. Amen. Sometimes it's death. Khona abantu bebasithwele basishiya. Mosebethe kwabazali bethu bebasithwele basishiya. Bekuthi bakunzima sikhalele kibo. Namhlanje sazi ukuthi sikhalele kuphi. Ilahleke kuphi. Hallelujah. Amen. Yabona ideath izokushika. Ayikho ezokushika njenge-death. Thola ukuthi ubaba uye bekenza into endlini, yonke into eninayo nani manje akasekho. Kuphela bonke ubumnandi. Hallelujah. Amen. Ngizothi mona leyo nkinga lehamba ngoNkulunkulu. Usho ukuthi kukhona into ewile lakini.
Wakuthiwa le nsimbi yawela emanzini yashona phansi. Wathi uprofeti makulandwe ukuthi ngoba kukhona uthi waseGolgotha la uJesu walenga khona. Lona mawufaka inkinga zakho liphakamisa yonke lirestore yonke into eselahlekile. Hallelujah. Namhlanje siyoqhamula lapha eGolgotha lapha esiphambeni sikaJesu. Sizofaka la elahleke khona. Ukuthi umuntu makabuyise into zakudala. Kabuyise lo lathando, kabuyise la joy. Lebe ikhona ekhaya. That joy I used to have. Nemndeni wami, nabantwana basekhaya. Nabazalwane. Hallelujah. Mayibuye. Sizofaka uthi uJesu Kristu. Uthi lo yaphansi liyalanda lona. Liyabuyisela. Amen. Masifunda uJohn 10:10. Uthi maqala uJesu uthi sithe size lokhu zokweba. Georgia. Nokubulala, nokubhubhisa Yesu. But mina usho yena uJesu. Ngithi ube nakho. Kodwa manje nakho ube nakho ukuchichima. Asibeni nakho ukuchichima bazalwane. Abanye nabogogo la ekhaya. Hallelujah. Mbeke ukuthi one day Pastor Neo kube wonethu ugogo ngemoto la. Amen. Imoto kukula kuphela. Amen. Hallelujah. Amen. Nonke bazukulu nithini le imoto ethini labogogo bi. Kube le imoto la ngaphandle. Hallelujah. Amen. Ngoba nomqondo kuKristu uzobe sowukini. Amen. Kuthi lezo zitholakala kanjani? Yeah. Nibe nako ukuchichime. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lapho nganamakhaya khona kuyinivusa amakhaya. Ithina labazali benizithu. Amen. Abazali babe proud ukuthi lendlu bethina la umntana. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sizofaka uthi uzozilanda zonke lezo zinto. Hallelujah. Sivuselele kusu Jesu. For the spirit of joy, for the spirit of grace, O God, upon our lives in the name of Jesus. As we leave this place, Heavenly Father, we pray, Lord God, that we may not leave this holy place like we were yesterday in the mighty name of Jesus. May you change us, O God, and transform us into the image of your, in the likeness of your Son, in the mighty name of Jesus. We pray, Lord God, may you impress upon us, O God, the spirit of agency, O God, in this perilous time, and we know that